Indida baningi inkulumo kamculi kaMaskandi uKhuzani Dlamlenze umfoka Mpungose ngesikhathi edalula isizathu okuyisona esimenze ahoxe ekuthenini abe yingxenye yabantu abazoqokelwa ukuba seyingomeni ezohlukanisa unyaka. Bukelise kubingelela ungakhohlwa uncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba esikuphathele lona siphethe-ke udaba-ke oluthile abasematheni ezikhuleni zokuxhumana nasendimeni kaMaskandi lokuwudaba-ke oluthinta uKhuzani Dlamlenze umfoka Mpungose, the president of the Blue Nation, oluphinde-ke lithinte nomsakazo uKhozi FM noTop 10. Sokhumbula ukuthi-ke uKhuzani-ke usehlukanise unyaka kwima-Top 10 oKhozi FM amahlandla amabili, kanti-ke wahlukanisa ngengoma yakhe ethi ijele, waphinde-ke wahlukanisa ngengoma njengamanje ethi-ke umjolo loyo ayishaya noluve. Kanti-ke njengamanje ubese ephumela obala njengoba-ke sazi ukuthi nasemsakazweni uKhozi FM kune-competition ekhona yokuthi abalaleli baqoke lezo ingoma akuyizona abafisa ukuthi zibe kwi-Top 10 noma zibe sohlwini lwaleyo yodwa ezoqoka ukuthi-ke kube yiyona ehlukanisa ngayo unyaka ngomhla ka-31. Kanti-ke uKhuzani bese ekhuluma-ke ku-live wakhe ku-Facebook page lapho khona bese ecacisela wonke umthando womculo kaMaskandi nomthando womculo wakhe ukuthi uyacela ukuthi kulo nyaka ahoxe ekuthenini umculo wakhe ube sohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka. Kanti-ke ubesethi yena ngokwakhe udedelela ukuthi abanyoza kwabo nabo bathole ithuba, aphinde futhi naye yena usengabheka emsakazweni eminye efana nomhlobo wenene kanye-ke nawo-ke lapha-ke iGagasi FM. Mbukele siteshi kuhle TV ngale kokuchitha isikhathi nathi vele sicaphunelona ezinkundleni zokuxhumana eziphawulela ngokwakhe. Cha, angisekho into zokuhlukanisa unyaka ngane zakwethu, sengihlala sengithethe umhlala phansi. Mhlawumbe unyaka sengawubhoboza lapha umhlobo wenene ngiqunthule lapha kwiGagasi, yabo. Kodwa nje uKhozi ngichaze ngoke ngawubhoboza unyaka bakwethu, cha sengugobozile abafethu, hayi kabi ubhobozile lo nyaka. Umphathi uzogcina esethi hey, umuntu okahlukanisa unyaka kadlala lo Khozini umthetho, yabo, waba ubambekile, yabo. So ngiyacela ama-Blue Nation, angena umuntu wenhlamba nayo yonke into. Mangiqeda lo live angenithuma ukuthi ngicela niyothuka isiteshi uKhozi, angenithuma ukuthi ngicela niyothuka uMangcobo, angiphasisi lokho, angihambisani nakho. Mina nginitshela ukuthi lento yonyaka no, ngicela ukuyiyeka ngoba uKhozi luzoze luvimbe abaculi abaningi abafuna ukuparticipate, ngoba mhlawumbe luthi lumaka mina ukuthi mhlawumbe ngalokho ngibuya ngizohlukanisa unyaka. Of which iphuze elivalid, lishoda nje ukuthi bona bele address kahle ukuthi no, umuntu osike wanqamula unyaka sicela ngawuhlukanisa unyaka mhlawumbe for iminyaka elandelayo 3 or 4 or 5 angangeneli, yabo. Kungenela abanye ngoba ngisamile ekuthenini baningi oMaskandi abalidingayo lelithuba, baningi bayazi nabo futhi abalibhekile, but abanye abanayo following noma bithi bayakhankasa abanakiwe, kodwa ingoma zabo ziyathandwa, zishaya ama-views amaningi kabi, ziqopha umlando left and right, but abanakiwe, yabo, abanakiwe ngoba i-following injani ayiqualify. So-ke mina ngebutho lami le-Blue Nation, mina cela ningicenge nje ukuthi nginike namavoti onje, ayingeke ngeke nina nenze imali nina ngale yanto, ayingeke. Ikhona mawuthi uyabala lapha, hey, izavote ezabhathi, hey, usho ukuthi uKhozi lahamba no2 million rand, hey.